Morning, it's a new day. The last time we spoke, kwaku Friday. Kwaku Monday. Monday, we for or Sunday. Kwaku Sunday. I was busy cooking. Now it's Friday, but I'm game 17. Sinama awards CMC. Kambe on a district level, what's in class? The education you have national, you have a province, and then we have a mangabe kuphume ama results ka-matric. Soon after my results ka-matric kuzoba nama-awards e-district for those teachers abaphume ku-top 3. Ku-top 3 for each subject. Last year I was one of them laphaya, no matter one, but couldn't go because bengekho right. I was still on a maternity leave. We top 3. We were number 3 out of 63 schools that are doing Lokozane. They have geography as a subject. Yeah. So even at locus kalinga pansi yes, we got 200% in geography. Ingane zethu bezu 100 bang zaphasa even nalezi singayilindele. Kodwa in terms of equality, if comparison with our results 2023, 2024, 2025, no, up fine. 2023 we got 94, but quality was la. Must be quality ke sijaja nani. Ngeyingane ezithole above 50%. Yabona sibheka that percentage. Yeah, kuba kanjalo nje. So I'm preparing because invitation ngithole late. I think around Tuesday. So ngizoqoka nje khona i-theme ngibuka black and white. Mangithi on Monday umsebenzi ngangifake nje black and white bengizobe ngifake wona. If I know ukuthi ngizoya ngiset isithombe la ubone ukuthi bengimuhla kanjani on Monday. Beyizoba right kanjani lo outfit, but ke ublack ke ngihleze nginawo even ekhaya khona kube bikhona bengingasebenzisa yona. Manje ngoba ngila nje it's late. Ngizama ukuzondlula manje la. Ngigeza. Isikhathi nje it's 7:45. Siyahamba ngo-9 vele ke angeke ngize ngenze makeup even noma ngenza ngizoyenza nje lo ma-touch-ups. The last time bengagcina khona ukuthi ngenze makeup it was around December. December. Nge-12 December. Ilanga agcina khona ubuka. Umlomo wami is crusty. Yasho ukuthi ngisabuka. Lapho ngifaka ukudla on microwave mfudumezo wayizona ngizodla. Because lapha kuba ne-breakfast. The breakfast akhona is served around 8 to 9. Maybe 8:30 to 9:30, and then abantu beyohlala because the main event or band ceremony starts ngo 10. So thina sizohamba ngo 9. Yeah, akukho kude. It's 20 to 30 minutes drive from here to Ematateni. eMbusokbeka School of Excellence. Lapho it was one of Curo schools, Meridian. Lapho post esikoleni kufanele ngidlule Nkosi yami Jesu. Hayi mfethu. Ukube nje kubanga na theme. No, maybe. Wenani? Yo, mangisholo lesi kade ngagcina ukuyifaka. Oh yeah.
ushuni mfethu ngiyasihalisa. Yazi ngiyasihalisa yinhle 14. Kodwa mangifuna ukuya ko-17 kodwa ngeke ngize ngiye kulo nyaka. Angeke. Yo uyangihlanyisa. Ibhasi lena ngeke mfana yinhle inkulu ngoba ubufuna ifoni enkulu. Inkulu kabi. Hayi kethatha kuba. Ingamandla lesi. Ngibuka ikhanda lami ukuthi hayi ligugile. Ngiyoqaqo khona ngizoyisebenzisa. Yo. Shilo mina athi awungabe ngiyamhaga manje yini inkosi yami. I hope niyangibona kahle. It's Wednesday today. I'm from work. Ngabona ukuthi second space nani so ngingakwazi to see the doctor and then ngibuyele khona if possible. So I went to the doctor for ihlo lami kade lapha nenkinga but you cannot see like it's like manje a lamp or something la. Yeah, and then I decided to book nje for ilo pap smear ihlazo angaze ngiyaqala ngibe ngiqala nje so I'll have to come back next week. I think I'm gonna close off vlog manje. Hope you enjoy, hope you are learning something. Sisafundisana this year. I think by next year ama-vlog ethu azobe isi-right okwamanje nje. I'm still testing yabo, even ama-views emancane I'm not even worried. I'm just happy ukuthi ke you guys support me noma ningakayiboni into engiyenzayo. Sizobonana kwelandelayo. Bye bye. Let me go back to work. Isikhathi it's half past 23 minutes past 10. So ngizobuyela vele kwi-break ngine-class ngo-11:15 yeah 11:15 ngine-class. Isikhathi ngizoba naso because mangisuka la ngemsebenzini it's kuzowadaka. Mangisuka la ngemsebenzini 10 to 15 minutes. Yeah, it's 15 minutes drive or 10 minutes drive. Bye bye Nick. Love you. Wow, what's that? I don't know. She in your man. You can do cards with me. Must stay so ugly. Ini lagi kan. Wala. Mangabe iphuma ihamba la iyazaca ithi. Right now posta ko Facebook le. Oh, amajezi akho mntana. Akumeshika senani. Akufani. Yabo. Mhlambe ke sobona ke mesh. Awesi ngakulawo 3. Ngithengile akufani. Kasi ngiyazi usifebe u5. That wasn't ngaphezulu. Wow. Wow. 3, 4, 5. Sibonge. It's all right.
i-15 ke siholile kuyo le mali kaRamaphosa engekho. Yo petrol uzosibulala bafethu waze wasibulala ngekhaya nje manje. I'm from Newcastle ngibheke ekhaya ngisawubabona uyazi ke mawuye ekhaya ke ngithina ke ngeke sesithi it's black tax but you know ukuthi you need to buy some things nanani u refill la kushota khona and everything plus lo petrol lo ngisabona nomntwana because usibani usahlala ngasekhaya baba yini Kose mahlo masasayitsa kanti obha ku20 liters yini But almost like 10 liters. abantu bebone bo uyangisitha ukudla ekhaya ikhaya liyadliwa Nkosi yami Jesu Kristu we malo awasebe imali sengisho ukuthi kade ngazathi la se-KFC lena indlela ekuthambe ngayo kamnandi I'm sure you guys are wondering good Zaibo at the time is like 5 to 8 kukhona ngiphathisa imali ezoledandi so ngafika khona ngahutha igate kuphila and imali stockfell bayashaya manje around 8 I didn't even know ukuthi bashayelaphi so ngizama ukukhava nje manje but I think it's 2 minutes drive from here ake ngikuxoxa ngisekhaya ngilale kamnandi ngilale early cishe ngabo past 8 bese ngilele lapho usibani ulibele iTV ayibo ewuthi nje ngivale igate cha ngobona ngibuya abantu basalele bekune strike nje umgwaqo mubi hayi kancane mubi umgwaqo abantu bavukile manje ufikile khona ngimgeje kancane so uyajika ngiyacabanga ukuthi lesikhathi ngivula igate udlulile because mangifika nje kuthiwa uqeda kuhamba and angihlangananga naye manje sengiya kuya and then ngekhaya ngibone ukuthi umuntu black face kanjani plus umama ubhakile yo hayi nesho ukudlala hayibo he cha bekushubile yazi bekushube ngempela Nawe gana lo muntu wabezimulet. Oh. Happy birthday, Beyonce. Happy birthday, Beyonce. Selamanya mele ngaqhelisa.
ayisencane kodwa phela ngithi nepani incane. Content la. Hayi wona kuzamekile. Thank you. Ufuna ukwenza na? Ufuna ukudrive imoto uzokulimala. Uzokulimala. Beyonce? Happy birthday, Beyonce. Happy birthday, Beyonce. Uzothanda ikhekhe. Uyangithatha umuntu mase sofika somewhere ethi hayi kamele siyajika shona le kodwa sijika sithi uthi ke hayi sinisho mbusa khona siqala uqeda uyama ke useya jakalasi bese mphaphe banjalo ke kutshelwe wema. Oh, this is nice, Shem. Lihle. Umuntu usenawo kamawashi okubiza. Ngapha nalela ngithi. Ona lelebiza futhi. Ufosile. Hayi asazi yini. Cishe fana apho. Yakhona ukhonektha efonini lakho? Hawi ma. Bese ungamshiyana njani umuntu onjena? Hello, Mama. Yeah. Senyuka salmon. Couldn't be so la noma. Then I'm off to. We are off to Black Rock. Nansi Black Rock lapha. Sisazikhiphile. Ngibule kushutha ngisibane ngisanda kushutha. Model.
ngiyabona uNtombo angize nokugeza like only washed ubuso angigcobile ngiqeda kuvuka nje akapheli even 5 minutes ngivukile. I'm going out la ngiyothenga amagwinya date 23 May. Amagwinya for breakfast. We usually eat amagwinya on weekends. We used to eat them on weekends, not usually, because bengaselona i-tradition yethu la endlini. Bese ba umuntu ukuthi ngiyavuka ngemsebenzini, so I'm not going to work. Angikho futhi ekhaya. That's why I've decided ukuthi before mama ahambe, because obesikade esivakashele. It was in the past few days bese ikhiphile, but didn't tell like you. Didn't have time nje ukuthi ngikhulume nani. Bengibusy kakhulu. Okay? Let's go. I'm gonna come back after 10 minutes because kuseduzane. I think it's 5 minutes drive or 3 minutes drive. Mangisuka la. I just hope ukuthi lo mama ngimthole because ujwayele uba khona during the week. Masiya emsebenzini masiphathe lo colleague. Ngisahambe how many minutes yo? Angicheckanga kodwa nje ngoba ngisho ngathi akupheli even like sengifikile la. Let's hope ukuthi ngizomthola. Ya ukhona. I hope uyayibona i-queue laphana on the side. Ukhona umama lo magwinya. Bangcono-ke. Uzayibona uzobona into esikhuluma esidelela. Yo. U12 no Poloni. Ngimtholile umama. Bengisaba ukuthi by this time amagwinya asuke ephela during the week. Although thina sidlula before mhlawumbe sidlula ngabo 10 past ya. I think it's about 10 past or 5 past 7. But kuyena uyasho ukuthi no nge-weekend the business is slow, but akusho ukuthi ke ubuyela nawo emuva. So mina kushuthi anginothisic. Yeah, umama uzojabula nje. I'm now going back to endlini. Yeah. Kumnandi morning. I hope may usaniphethe kahle. Yo, it's cold. Kunomoya lapho. It's not even winter. We're still in autumn. Your winter will be around June 22, 21. Yeah, it depends what's sine leap year or not. Kodwa nje it's already cold. Lapho ke mina yabona nje ukugqoka engiyakuzonda manje ukugqoka. Abangala indawo akusenale ukuthi
Kahle hle. Bizwa ngombuso kuphela. Esibuyo-ke. Ngathi Meridian beyiphathe yabo ama-Curo schools la asekhona. Beyi-private. Kwasho ukuthi abazali-ke hamba phose mbongela gogo wakhe uthi uzoya. Hawu kanti kukhulunywa ngani emcimbini eGoli? Umhlonyane be-inspired ngapha naseneze angizithi engibheda be-inspired ukuthi oh why mina ngenzi kanje because nalona Why ngayiphathi kahle? ungayiphathi kahle, you understand? Inspiring. Ngogqokani kodwa mayini ikhala everyday. So ubani ukhani? Ugqoke ingubo yami yazi. Mana ukhani uba? Ikhadi lakho naligonakala. Angazi nginayo ku-invitation cause ngoba ngaqolisa ukuthi angiyi. Noma nawo umuntu njengalo Endu ewasenkandla. Nami ngizofaka imvunulo. Angithi asikade kucabange lona eyakho i-decide manje ukuthi uya eGoli. Yobe sesibonayo emva kwalokho ukuthi kwenzakalani kodwa mina angifuni ukuyifaka endlekweni ebenkade ngingayibudgetheka. You understand? Since bengivele ngikhuluma indaba yasenkandla. Angathatha amabhasi a-cheap mos. Uzothatha i-taxi. From here, esuka la Spurs is cheaper than esuka ekhaya. Yabona it is more cheaper nanokuthi khona igliner inkinga ekuseni yokwazi yini unless on Friday go depend on timetable ukuthi ke ngizocheck ukuthi kwenzakalani on Friday ngikwazi ukudrive nje in town ngimbeke emabhasini ngathi asuke ekuseni lapho ngimbeke emabhasini mhlawumbe ngenza into encane nami bese ngibuyele emuva ke senginkandla Zibanga nini belikona? ikole vela mhla 26 24 sase uthela bikole relaxa ngendaba yekole so yathanda amarasheni lamarasheni adla awu-2 impela ngeke angizenzi ngcono kodwa ngiyengizame mazoba sidla amagwinya manje nje but nje ilapha kujunkie amarasheni ama-chips uya lapha egaraji ayithi uyakalokhuza azenzele ukudla kwakhe futhi engasebenzisa amafutha akona ukuthi ngoba nakho uzobe sedla health sekumele kubili adle njalo ukudla oku-right hhayi kodwa uthi ukusesikali sesingaphezulu iba lapho manje ngoba iplate lakhe liyacicima uzowakwada wapha nami ngesidudla ilapho nje hayi kodwa mina ma ngiyazama nje uyabuka nelayindini ukuthi iveji liba khona ekudleni kwethu yingoba kusawubusika iveji asifake kwi-freezer sifudumeze namakhabishi alenze nje libe yishewe ikhabishi mayipheke nje chicken ashishele ikhabishi lakhe nanani adne-rice-ke futhi ngobani bekholegi wami omunye ngibuza ukuthi ke liyadleka yini etheni ubona ngathi adle ngithi avele imnandi kabi lelo rice icorona akukho nje okunye icorona hamba uqedela ungidlula uzosho nje avethi siyamtaka yithi umzini uzobe ukuthi hhayi wena ngesikhulume yakho wajima wayeka mina ngizobuyela next week ngibuyelela la mcimbi loya nokudla la endlini hhayi angikwazi phela ukuyogida inkosi nomkhaba angali ngizile ukuzodlalala
angifunda ukubuyela kuleya size wami. Hayi kumnandi wena. Ngiright nje ngento engiyiyo. Kubuhlungu ukuba isidudla. Yes, kuyinto enhle kwabanye kodwa nje kimina isidudla esi-right kwaku-right kudala bengincoma ngalokho yabo manje hayi. No manje ke. Nami angisekho comfortable yabo. Yebo noma impahla ayisangifanele lapha nento mina engiwinisayo abantu bezivele ukuthi ngiyisidudla esi-right. Impahla nje shintshile i-bedding. This is a gift from my colleague. She's also my friend. Sidlala lezi zinto zama-birthday. So birthday yami is around July, but bangibekele ku-May since siba yi-4 sizalwa around July. It looks nice. Whatsoever akatlina, so I don't wanna like filling everything in this room. Okay, lapha it's a luggage. It's a luggage bag. I still need to find some space in the corner. Chinga Mauma is going soon. Yeah. I still need to buy my pedestals. Yeah. So I think I'm pedestals for this side. The color one or even buy the tafel la set pep. Quite a tafel white. Get bag. Oh, no, my sogis. No, Mama and Joe, I figure like Mama says, I'm saying, let me support her because when Uncle Kayaka, and go tired, Shabating and Jalo, no, and support and just going to talk to me figgy. And I know what's a sour thing since it's twins. Lamasogis, yo, it's cut to 10. The last time we spoke, in about 7, yo, no, Gabandala, and masiqhubeka sibasihitha hayibo ugesi kuyanyiwa, so I'll rather use a blanket than heat. Lobu izinto zakhona awusathobile cha uyishayile yazi awubhekele ma uphinde ubhekele phela 360 not 180. Yes buya ke ha sengibuya kamdakaneke nawo. Ngiya eNewcastle osizweni where I reside. Bengiyobeka umama, she's going home. I'm so sad because ngizobe ngingekho ekhaya when she leaves for Ghana. Yeah, she's leaving nini ke nge-5 uzoqala bese Joburg for a week, and then nge-17 ke she will depart for is it Accra? Yeah, she lives in Accra, Ghana. I will be able to see her next year March or April. So when she comes, uhlala for like 3 months and then ahambe. So maybe March or April, uzohamba mhlawumbe ngabo July or June. So nje bubuhlungu, it's a sad day for me now. There's a lot in my life. When you raise a teenager, Hashem, melubene angazi nenhliziyo yani. Akufuneki kube ngazathi angazi. Fanele uphinde udedele ublood. Ube strict kwezinye izinto futhi awubi bikho strict, yabo. Ube lenient. Kuningi nje kwenzakalayo. Uyawazi ama teenagers, it's not about umjolo. Lento amamoods abo nje angwa understand imayini ke lezi yini mbabane khwezi mayini ya imayini zilahleke lezi ayama truck la yomosha umgwaqo mangiyogeza ke andikhathi 12 ku-late kufanele ngenze something for isikole endlini. Ngizogeza isikhathi 1:30 manje. Indlu oya impahla washing ephuma ngaphandle and the washing line. Ngizogeza siyobuka ibhola lapho ke kudlala iPirates. Ngakutshela umngane wami cishe last week ukuthi we need to go somewhere siyobuka ibhola. Angazi nokuthi idlala nani. Yo ngisele emuva ebholeni manje. Yo. Enye ama gifts ile, but le ase birthday. Ile
Secret Pearl. Cabanga ukuthi nganitshela. Secret Pearl le. So ngicabanga ukuyifaka la. But nje for ukuhlobisa umbhede, hayi ukuthi ke sesingayisebenzisa. Hayibo. White. Ngizoyifaka la, ngifuna ubona ukuthi kuzoba njani. Hayile eyabantwana but right because it's 125 times 150 centimeters. I guess in length it's 150. Yeah, 150 centimeters. And umbhede it's 137 since it's a double bed. Being yabona ke sekunomehluko ke manje. Kunomehluko ningibonise ukuthi yini engingayi-add nje ukwenza OOTD ujet my fossil watch ujean rejector sezala and then look at this thing masukubanda I'm in a good mood. Ngikwazile to relax. Izolo-ke bengithi ngizoba busy nomsebenzi. I ended up going to Exit Butcher. You're right, a shame because it has a VIP section. So niyakwazi nje ukubuka kamnandi kodwa begcweleke even lapho kulo section le abantu bayithanda Pirates. Pirates winile bengazi ukuthi idlala nani because I was there to support umngani nami. I'm also support Pirates but excuse me, and psychoactive. Papa, you need to get rid of the vlog.